Hayi, baba bashadele. Hayi, kamshilo. Ngicela balabo baba bashadele. Sacelo baba basipho o 20 rand. Aye kwendela Yezure Amen. Ayisungixolele. Lenkonzo kade ngezwe ngabe yabo. Ngiyayiphilela. Eliphakama masikana. Phakama Pope. Phakama Khumlo. Phakama NJ. Phakama Faith. Nithi umzimba wethu sinomhlengi njani? Bazalwane abantu nikhuluma ngathi bazwile brother. Hawu. Ngezanjani? Guys, akuthi angimuhle kahle. Yabo ngihlezi la nabantu abadala. Yeah. Bazalwane. Labafethu labangazi ngizobenza njani. Yabo ihlelo baba umdala la, baba umdala ngathi. Bathe uyabekezela kwakhe. Yeah. Ibhodi loshini yakhe angazi ukuthi umzimba wakho la. Bathi nalo mfutho ophumile la. Yeah. Mana ngazi umzimba wethu angazi bafuna isinikeze u30 masishane sidlule. Amakholwa nje. Awusekhazile nje ukuthi 130. Umzimba ushada ngumzimba yini? Njengoba ukungaka wena. Uzakhokha. Sawuna. Sawulele. Ushada ngumzimba la. Sicela bazalwane abaphakame bonke abangaphelele emfanekiswaneni wabo wasemabandleni. Sicela nje bayisukumele bazalwane ngoba ngiyabazi bonke. Mabezi nje abekho, mawukuthi bahlala phansi. Nabanye bathembeka abangaphelele emfanekiswaneni wabo. Ungapheleli ke ngeke lokuba ungaphelele
ukuthi nina bazalwane ningapheli. Into kade ngisathi uyayikhuluma le nto. Uzalwane ngabuye bacela ngoba nina amphelele ngiyabelelela abazalwane Sebegowe Kaya lami sebe ngishonelwe ekhaya mananja mananja
bakithi. Yeah. Engihlala nazo esitolo. Yeah. Baba usikutela ningibolekile. Mava kwekodwa ngiyabonga. Nkosi yami phakathi. Sala akukuthini ngomuntu uyinembile ke lo. Ayilele manje. Khona ngifuna ukwazi ngoba uBraza umuntu ukhona noDeclare noPangasi. Ukathi kwenye inkathi uBraza kwenye inkathi uDeclare kwenye inkathi ngifuna ukwazi manje leyo akayisayiko wathi uba kule ngoma. Phakathi siyabonga bazalwane uqhubele ukuhlabelela nombani bazalwane ukhululekile oma obaba intombi wonke umuntu unelungelo awuzo nje ukuthi akahlabelele phela bengeke ahlabelele ngisakhuluma ngicela ukuthi bonke laba abanezihlalo emabandleni noma semabandleni ahlangene bamike inyawo noma unobhala noma noma additional member Tell them about the bomb and some about the next game, no Mr. Bantin, Mokoli school donuts. Bazalani, Joga Kuluma Mina, Jane say Umutos of Kuluma, Usakuluma Mina. Uzo Cork, over Idaba, but see. Epa, Keme, yo, Mubo.
sephakeme Phakeme winkosi kakhulu bazalwane ubona bonke laba abasekundeni kodwa sengabhanga ifunda zonke bengibala nabafundisi bonke abafundisi nje suka phezulu lana kwazi mhlawumbe ikhona sale ngephuza amen ngamo manje sale
Kubalulekile bazalwane. Yeah. Hlabelele nje bazalwane nginenkinga. Long nje nginike isikhala. Bazalwane. Ngiyacela ngema siyakunika u10 ngoba usekhaya. Ngicela ukuthi bazalwane bonke laba abanemoto noma abasebenzisa imoto. Ngibona imoto nesebenzisa imoto. Hayi. Oyindangane. Hayi. Imoto bayithinta imoto. Hayi, sayisengile. Serious leli nezalwane. Ngiyacela bazalwane nilalela. Amen. Serious kuleli nothi. Ngicela laba abanemoto noma banama-license abasebenzisa imoto. Yeah. Kule nsuku abantu bazalwane bayazi kunengozi eziningi ezenzeka ngokuhlukahlukana. Ngiyeke ngezwa nambazalwane kulezi iy'nsuku nje eradiyweni nako-TV kukhulunywa ngesonto elilodwa kwenzeka ingozi kunezithuthi ezenzeke kuleli sonto ezibuhlungu ngale ndlela zikwenza ukuthi ushawe uvalo kanti so ucabanga umuntu omaziyo ohamba ngemoto noshayela imoto ukuthi mangabe kunje ukuphepha nokusinda kwakhe kungakanani bazalwane okwenzeka emgaqweni. So ukuthi nabafethu abayijwayelayo basuke bephethe iy'mpilo bengaphethe iy'mpilo zabo bodwa, basuke bephethe iy'mpilo zabantu abaningi. Omunye ngayihambela ngemoto yakhe encane ihamba nomndeni wakhe, impilo yomndeni wakhe isuke isezandleni zakhe. Abanye bathutha umphakathi bashayela amatekisi ningi ngendlela iy'ngozi eningi ngayo. Abo uthi uma uzwe isibalo e-KZN sale nyanga iqalile nje kuSeptember namhlanje mhla ka-8 kodwa nje uma ungasuka isibalo sabantu asebeshona emgaqweni ube ngithuka ukuthi kuthi koshaya uDisemba bazongceba kahle mhlambe nalo maziyo ohamba ngemoto naye kungenzeka ukuthi abe sesibaluni. Ngicela ukuthi nje bonke lapha abahamba ngemoto angidlali kule bazalwane, bonke laba abasebenzisa imoto banencwadi abasebenzisa imoto, ngicela ukuthi banikele lokho ukubona ngengakane kami siza yasithi ulindwele mananjalo
Go!